Manje vele inyanga yasho nanini-ke le yangiphambanisa ngekhanda khona ngizokwazi nami ukuthola umuntu ongakwazi ukungisiza ngoba manje mase ningitshela ukuthi ngibuye ngishaya namafithi ngibuye ngikhumule yabo ngiyadinga nami usizo ngibuyele esimeni sami. Nokubonga akusabalulekanga lokho vele umuntu ongasekho. Manje ngoba sekuwumuntu ongasekho-ke inyanga yakho kanti yayithe akekho khona omunye umuntu ozongisiza ngaphandle kwayo. Sasingakhulumanga phela nokubonga ngangingazi nami ukuthi uyoshona usagula. Kodwa uzosizakala kanjani bra wami nokubonga manje? Kona engingakwazi kodwa sesiyozama phela kwezinye iy'nyanga. Yeah. Ayikho into ezozameka phela ngoba inyanga eyakunika umuthi iyona engasekho. Shuthi mina ngiyoze ngife ngiphambanelwe ikhanda ngishaya amafithi. Cha nokubonga sizozama ukuthi sikulungise lokho. Akukho okuzosiza la okuzosiza ukuthi usambele nje la ekhaya sikwazi nathi ukuxazulula inkinga zethu sizamele thina ukuthi udadewethu abe right. Nawe uza ngami? Hayi hamba. Kanjani manje? Hayi akahambe. Welcome back mbukelo weBlack Life TV isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Hlezi kuyintokozo-ke bafethu ukuthi sihlangane sikhulume sidiscuss indaba zabantu and then niyazi ukuthi siyayithanda sonke indaba. Kodwa ezinye indaba ngampela ayi ziyadinga ukuthi kwayimina kwayiwena uhamba uthola ocwepheshe bafethu. That is very important because ayi sibe ngiyiphuphi mina ngazi wena kwenzakalani ngawo. Anyways, let me know waste time angithatha le thuba ngibingelele ubhuti oseduze kwami. Sawubona bhuti unjani? Sawubona sisonje. Ngiyaphila. Mlangeni Magasela from Black Life TV. Musibhalelile sasithi asisabele bra wami. Ufisa sikusize ngani? Yebo. Igama lami nguSanele. Ngiyabonga. Awu Magasela bawukade ngisebenza kodwa kulungile. Sanele wakaba isibongo ngiyaxolisa. Ngwagumede. Yes, Gumede. Ngibhalele iBlack Life. Ngesimanga sokuthi kunento engihluphayo le. Ngumfana okhulele emakhaya. Okay. So njengoba kade ngikhulele nje emakhaya kunentombi yami ehlala emadolobheni. Okay. So ihlala nosisi wayo. Okay. Kunobaba obeyinyanga ngasekhaya. So lo baba lo weyinyanga ngasekhaya angithembise imali. Okay. Athi angihambe ngiye emadolobheni lapho la kuhlala khona intombi yami nosisi wayo. So ungithumela ukuthi angihambe mina ngithatha umuthi ngiwusebenzise kudadewabo wentombi yami ngesimanga sokuthi kufanele ukuthi intombi yami ibe nesikhwele. Yabo ibe nesikhwele itshela ukuthi udadewabo uyangifuna. Okay. Manje ngibhalela iBlack Life ngoba lento le iyangidla ngiyayibona ingane iyagula isiqalile iyagula manje. Kubuye kube sengathi nasekhaya ndiyaphithana inqene ukuvisa manje ikhumule kuhleliwe. Manje into edala ukuthi ngizame ukuthi ngiveze le ndaba le ingoba kwayilo baba lo wayengithembisa imali akasekho emhlabeni. Hayi wena. Yabo. Manje kwayilo muthi lo wokuthi ngisize le ngane ngazi ngisho ukuthi ngizowuthola phi manje. Iyona-ke into engidala ukuthi ngibhalele iBlack Life ngifuna ukuthi ngisize ekuthenini ukuthi singenza njani ukuze le ndaba le isolveke. Kodwa vendlala ngathi bafethu imaki njengoba uthi wawuthunywa umuntu lo ongasekho emhlabeni. Yebo. Wena emakhaya kephi usukaphi? Kusemtubatuba. Emtubatuba. Yebo. So lo muntu usuka naye emtubatuba. Yebo ngisuka naye Yini emtubatuba. afuna udestroy ingane yakamuntu wakho? Isizathu angisazanga nami ngasuke ngabona imali angithembisa yona. What's malini mhlawumbe if you don't mind me asking? Kwaku 50,000. Destroy impilo yomuntu ngo-50K? Indlela engangibroke ngayo ngalesa sikhathi ngabona 50,000 omkhulu kakhulu. Oh yeah, ngiyakuzwa. Yebo. Ya kubalekile ukuthi abantu sijwayele ukuthi siyazi imali khona sokwazi ukubona ukuthi kunezinto ngeke uzenze ngemali engekho. U50,000 nje awukho bra wami. But asingaxeli lapho u50,000. So wayethi uma usuyidlala ngaleyo ngane inhloso yakhe kwakuyini azange akuchazele lutho wathi nje hamba uthakathi ingane kadadewabo kamuntu wakho. Nami inhloso angiyitholanga kahle ngoba ngase ngididiswe imali awayesekhulume ngayo. Kodwa wayethi uma engabe esho wayethi ufuna unkosikazi wami
abe nesikhwele ayitshela ukuthi mina ngifuna udadewabo. Ageyine nina ngalokho. Angibange ngisazi nami ngoba ngase ngididiswe yisamba awengithembise sona. Akudidisanga nawe muthi wise ngoba phela leyo nto awukwazi ukudidiswa into mina ngi-understand but mhlawumbe umukele ekhaya uzo-understand. Angikujaji nawe ehlisa umoya sayixoxela nje. Relax bra wami. Because wena ngisufuna sikusize. But kuyangiphoqa ukuthi ngithole phela ukuthi iqhamukaphi lento and ngifuna ukuyaphi yabo. Ingakuphenikisi nje imibuzo yami ukuthi nami ngifuna ukuthola yabo. Ukuthi ngayisiphi izathu ukuthi umuntu athi uzokhokhela umuntu 50k akahamba uthakatha abantu khona bezoxabana for what bese geyinani na ngalokho. Awazi. Wabona imali wemagijeliswa ahamba ke. Usuhlala isikhathi esinganani naye umuntu wakho? Sesiside impela isikhathi ngicabanga ukuthi kuyela la ku 5 years. Imaki uma uhlala kephi manje wena unendawo noma uhlala kamuntu wakho? Ngihlala kamuntu wami njengamanje. Nomama bakwamukele khona kamuntu wakho? Yebo bangamukele nje ngoba vele sasivele sisandana. Bayaphila omama? Kamuntu wami? Cha, umuntu wami umuntu osemadolobheni. So njengoba esemadolobheni umuntu nje unendle yakhe kwabe ke sebiza udadewabo uzohlala naye. So kumnandi nje. Bayaxabana ke abantu? Bayaxabana impela kodwa ke njengale ndlela lengangicabanga ngayo mina ngoba ngangiyitshela ukuthi udadewabo uyoba nesikhwele kakhulu mhlambe kwenzeke intando yabo lobaba lo wayengizumile kodwa into eyenzekalayo ngibona sengathi udadewabo uyamnakekela njengoba umuntu nje uqala ukuthi yaphambanelwe ikhanda manje. Manje bakunikana ukuze uphambanise imiqondo yabantu yini abanikeza bathi yenze khona? Kunesaka engane kwalona elalinomuthi. Isakalani mhlambe lama orange? Isaka nje ngathi isakalani. Isaka lakhe lama orange. So wayethe ngoba nje sengathi ngiyamdlalisa ngalo ngimgqokise ekhanda. Ngosuke ngiyomgqokisa ngale ekhanda kuyobe kuqala ukuhlanya kwakhe. Wahlanya ke? Kuyinto ebukeka sengathi iyavela iphinde ivaleke iphinde ivaleke ngoba ekseni usuke ngenankinga. Uthi makuphuma ilanga usampiyela lo unyanga? Usampiyela ushone kulonyaka uphelile. Umuzwa ukuthi ushonile ngakhokheli nje bese usuhlala 5 years kanti wayethe kuzosasikhathi singanani ukuthi bese yakhokhela? Kushuthi usampiyela kwakuwukuthi wayefuna ukuthi kuqale yabona ukuthi ifezeka zonke yini ifiso zakhe ebese yanginika ke mina kwakuyengekho idili sasenzile yeminyaka ukuze angikhokhele. Yazi indawo ngikubuza mina bro wami ukuthi uma ekuthuma ethi uzokwenza leyo nto la endweni usuhlalela for 5 years then ushona kusho ukuthi asithi nje kushona last year. Njobe eshona last year still akakhokhela kodwa usuhlale u3 years full kanti wayenza nini lento le yesaka? Iyenzeni? Cha ngisuka mina emakhaya. Wayenza leso sikhathi? Ngaleso sikhathi leso. So ufuna bakhokhela phela? Singeke sazi labantu laba baphathe imithi ngenzeka ukuthi kwamina wayesengenza ukuthi ngicabange kancane. Mina ngicabanga wenza ngumodern date. Ungazi kufana nokungaboni impela ngoba ngiyisola manje. Yakuhlukumeza futhi? Iyangihlukumeza lento. Awazi uzoyenza njani manje ufisa senze njani thina sikubizele usisi nodadewabo umhlambuluko ufuna ukuhlambuluka usikwenzakalani nje ubuhleli nabo? Impela sekuyisikhathi manje sekufanele ukuthi ngihlambuluke. Uyaspana wena bra wami khona amatoho wabambayo? Ngiyabamba kodwa okuningi kwenziwe uyena umama lo ekhaya. So mekuxoshwa uzoyenza njani emva kokukhipha lesi sigaxa? Because there is a possibility ukuthi kushaya iminyango. Phela umosha umndeni sisi wakhe lo. Siswami kuba buhlungu impela. Kuba buhlungu impela uma ngabe ngixoshwe ngoba angazi ukuthi ngizoyapi kahle kahle. Kuyomela ngithathe imithwalo yami ngiphinde khona le kumuntu bemakhaya ngoba izinto eziningi kwayikhona la ekhaya zenziwe uyena. Uzizwa uzinzwe kanjani wena umuntu wesilisa uhluleke ukuprovider unakekela umuntu wesifazane nje uphinde uhlale endaweni yakhe?
Eyi, kona ngizizwa ngiwumuntu obuthakathaka kakhulu. Ngizizwa nje ngiwumuntu o-useless kahle kahle. Sorry, angifuni uzizwe kanjalo nami. Yebo. Ngiyaxolisa ngalokho eza. Hayi, Angithandi ukuthi abantu bazizwe ngathi yabo, but ngifuna ukuthola ukuthi after wenze konke lokho uzizwa kanjani, even kuthiwa kwenzakalanga-ke as umuntu wesilisa ufila kanjani ekuhlaleni ngaphansi kophahla lomuntu wesifazane aphinde aprovide kangcono kunawe indlela efana ngabe uprovide ngayo as a man. Kubeke-ke eceleni ukuthi wafika namasiko ama-orange wadlalisa iy'ngane zalahlekelwa umqondo and lowo muntu akasekho, so manje akwazi ukuthola usizo. So simese sikhuluma leli daba usisi bese ethi uzomsiza ngani umntaka manje bebuye ehlanye uzothini? Eyi, kona angifuni ukuqamba amanga. Uwumuntu ongithandayo. Uwumuntu ongithandayo ongangokuba kwayikona ukuthi angixoshe kungenzeka futhi agcine engangixoshanga. Ngiyakuthanda kakhulu. Uyangithanda impela. So ukuhlala ngaphansi kophahla lakhe bengingayiboni inkinga kakhulu mina ngoba izinto ey'ningi la endlini uyangenzela. Madoda namhlanje. Anyways, angizile ukuzojaja la ekhaya mfethu. Into engizoyenza bhuti wami ngizombiza usisi ngimbize ilokhu zifro yakho kahle kahle umuntu wakho. Bese ngibiza nodadewabo. Then ngifuna ukubona ukuthi usisi ugula kanjani, usisi omncane and usisi omdala u-away yini mhlawumbe ngenze ukuthi kube khona isandla semfene kulokugula kwakhe yabo. I don't know if isandla semfene kodwa isandla esingasihle sikuthakatha. Kusho sona bhuti capable vele okuningi njalo ngoba uyakwazi ukuthumeka for ngenziwa noma yini for imali kuwena uyenze. Kona kwaba yiphuzi impela kodwa-ke sekwenzeka. Ayi ngiyakuzwa bra wami. Angizama ukukusiza-ke njengofiso sakho yabo. Nami ngithunyiwe nje la Black Life kuthiwa ngizozwa ngempela sibone singakusiza kanjani. But ngicathi umhlahlandlela sowuthola mesithola usisi nodadewabo and then ngibathola ukuthi bakusiphi isimo and bazozizwa kanjani. Musulibeka udaba ey'thebeni kubona ukuthi kwenzeka ukuthi kuze kwenzeke kanje. Then we'll take it from there, my brother. Yebo, hayi akunankinga. Njengoba izwela-ke mbukelo we-Black Life TV ubhuti echaza udaba lakho ukuthi hayi wathunywa uSampiyela wathi akaze khona la eThekwini ubhuteni wasemtubatuba wathi aze la eThekwini alandele umuntu wakhe ababejola naye ebakhaya. However mefika la wasethi hayi akamdidise bese thakathi sisakhona bezoxabana. Ayenze sense leyo nto. Mase bexabana bese sizakala kanjani? Ngicathi ubhuti wayena akayithola nge-information ukuthi kwakuyini imbangelo ukuthi inyanga izimthumelo ukuthi ayizohlanyisa iswakhe. But thina soba uthumi nambukeli noMagasela asenzeni kanje yazama ukuthola usisi nodadewabo and then siza ukuthi if ubhuti esilixoxa udaba libeke ethabeni bazozizwa kanjani ngalokho and then sizokwazi ukuba nesixazululo yini ngoba phela ngiyazi mase nisithembile Black Life TV ngibe ngicathi sino magic kanti cha yonke into sikwazi ukulungisa izinto eziqondile manje inyanga ayisekho lo muntu uzosizakala kanjani angazi mhlawumbe la ingenela khona ifamasi yaka Black Life mina angazi kakhulu ke ngoba Magasela I'm just a presenter bafethu akukho kunye ngikwazi ukwenza kangcono ukudlula lokho engikwenza la okwamanje senze nanje singasimosha isikhathi angizama ukuyothola ke usisi nodadewabo beze la ubhuti wami bese alichaza udaba ke sobe sesibona usiya kanjani phambili asameni sobalanda. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma luphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela Black Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka i-order noma ngabe kuphi magumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Ngiphinde ngithathe le thuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sithi inkinga zomndeni. Sikhulumile-ke nobhuti bayibeka-ke udaba lakhe eyisalibona sahlaziya kodwa ngase ngithi azini angayimoshi lento ngoba useze wayiqala senzeni kanje. Bhuti wami nangu usisi la uyena lo sisi lothi umuntu wakho. Yebo Uyena umuntu wakho. Mama unjani?
Ngiyaphila. Mlangeni Magasela from Black Life TV. Mesibhalele ubhodi la futhi ukuthi kube khona sisiza ngakho ubudlelwane benu. Bunjani nje ubudlelwane right? Yebo, si-right. Cala bantu thathi. Yeah, sorry. Ngicela ukuthi ubingelele umbukeli uzisho ukuthi ubaba kabani and then ubhodi khona into azokutshela yona na. Ngiyanibingelela ababukele emakhaya. Igama lami nguNomvula kaMamadlala. Okay, Nomvula. My brother. Yebo. Awumbekele phela lo muntu lento adungu lokhuza yona lapha nabo. Kunzima. Kodwa ngizokho. Ehlela amadoda yawo kuyabika. Sendo sami. Yebo. Ungathuki ubona abantu baka Black Life uyazi ubazi. Babizwe yimini. Ngesimanga sokuthi kunendaba engihluphayo la namhlanje ngifuna uyazi. Okay. Ngiyakhumbula ngale ngathi okay yasiqala indaba. Uyamboza usisi wakho nokubonga. Ngiyambona. Angithi uyazi ukuthi kubuye kube sengathi uyagula ekhaya. Right. Ngale ngathi ngisuka emakhaya. Kunobaba owayengithumile kahle kahle. Wayengithume ukuthi kube nomuthi engiwusebenzisa kuyena ukubonga. Hawu, kanti usisi wami njengoba egula nje uguliswa wena? Cha, ngisachaza. Kunomuthi wayengithembisa imali, kunemali awengithembise yona. So kunomuthi awanginika wona ukuthi ngiwusebenzise ukubonga. Ukuze unokubonga wena unokubonga athande mina. Wena ube nesikhwele kube sengathi unokubonga uthanda mina. Hawu, kanti wena uthengwa ngemali ukuthi uzothatha usisi wami? Kwaba yiphutha. Iphutha njani njengoba usisi wami egula nje kanje egula phambi kwesu uhlezi umbuka phambi kwakhe egula? Enokukhulumula ahambe enqunu ukhona. Cha sendo sami angikubizele ukuthi sisuxabane la. Ngifuna ukuchazela ngizokhonfesa ngoba vele kwele ubaba lo wayengithumile akasekho emhlabeni. Kwele mali vele engangithenjiswe yona kushuthi imali engeke ngisayithola. Yingakho ke ngizama ukuthi ngikuchazele udaba ukuthi unokubonga njengoba nje egula namhlanje. Umuntu owadala leyo nto imina kodwa nami ngangithunywe uyena lo baba lo wasemakhaya usanda kushona. Shuthi wena uvumela ukuthi uthenge ngemali ukuthi uzoqeda umndeni wami. Uyakuvumela lokho? Ku-right lokho okwenzayo? Njengoba usisi wami egula kanje phambi kwethu uhlezi simbuka kuyinto enhle leyo kwena. Ayikho inhle kodwa kwaba yiphutha. Iphutha elinjani waphela uyagula manje? Ugula phambi kwakho futhi nawe uyambona. Wena ngikuthathele ngazokubeka la ekhaya egcekeni. Kanti uzomosha umndeni wethu la. Uzohlukanisa phakathi mina nosisi wami. Ingakho-ke wena mama ngizama ukuthi ngikuchazele lo daba ngoba lento iyangidla ngaphakathi. Ngiyayibona nezinto ongenzela zona usuku nosuku. Isona isizathu esidala leso ukuthi ngizame namhlanje ukuthi ngikonfese ukuze uzokwazi ukuthi le ngane le ngoba nje igula namhlanje imini. And ngisho umuthi ukuthi ngiyisize ufe nawo lo baba le njengoba engasekho nje manje. Manje njengoba uthi ufe nawo lo muthi sizosizakala kanjani thina la ekhaya? Ngoba phela uyambona uyagula. And unanokuthi abuye avukwe amafithi. Oh, shame. And ugula phambi kwakhe sisuke sitatazela naye lama isegula simsiza. Kanti uyena imbangela ukuthi agule usisi wami. Okay, so if you don't mind me asking, ngicela abantu ungitshela nge-background yakho. Mhlambe unababazali? Abazali ukhona ubaba usashona. Kodwa uma njengoba ekhona akahlali nathi uganile uhlala kwenye indawo. Oh, uhlala nomunye umuntu. Yebo, thina sathola umuzi odayisayo. Ngase ngisayothenga lo muzi ngase ngihlala khona nosisi wami. Oh, so stepfather ni injani relationship between you and stepfather? Stepfather asisithanda asisifuni nje. Oh, yikho na iphumela. Yebo, ngakho sakhetha ukuphuma ekhaya. Sase sithola le site lo muzi odayisayo sasihlala khona. Emakhaya ikephi? Isemtobatoba. Oh, ila wahlangana khona nobhodi. Yebo. So wasuyabuyelana ke naye ngoba nanihlukene noma wavele nahlukanisa ukuthi nihambile.
Ahlukananga ngavele ngasahlukaniswa ukuthi ngihambile. Oh, wasuyajabula masubona ubhuku esebuye. Yebo, sahlangana naye eThekwini. Thank you so much for that information. Anyways, njengoba sechazile kubhuti ukuthi yena izathu zakhe sokuthi abhalele la Black Life ingoba ufuna usizo, ufuna ukuhlambuluka ukuthi njengoba ingane igula nayo nesandla kulokugula kwengane. Uzizwa kanjani ngalokho? Hayi, ngizizwa ngibuhlungu kakhulu ngalokho ukuthi kanti umuntu wami okuyena ogula usisisi wami ngoba uhleze egula phambi kwethu. Simsiza naye. Wenzani nje usisi megula? Mayigula kwesinye isikhathi ubuya akhumule ahambe enqunu, kwesinye isikhathi ubuya ashawe namafithi. Yebo, ashaya amafithi wenze nje izinto esingayiqondi kahle endlini. Kodwa ngikuzwanga umbuzo ubhuti ukuthi izathu sokuthi enze leyo nto, uma ucabanga avume leyo nto ukuthi yenziwe, wayifunani unyanga? Yini le inhloso ke inyanga ukuthi izimthumele la njengoba echaza ukuthi wayethunywe inyanga? Umbuzile lokho? Bengambuza. Cela umbuze bandla, mina ngiyafuna ukwazi because i-answer nginikeze yona ayihambisani nale ngiyifundwe nge-email. Mhlawumbe kodwa wena mekutshela lokho ngizobe sengithatha ithuba ngifunde i-email before sibize usisi omncane. Phela fanele alazi nani lolu daba ukuze athi methola ukusizakala azi ukuthi lento le yenziwe ngamabomu yikho kufika kuphinde nginyamalale. Sanele sacela ukubuza ukuthi lokho wakwenziswa yini inyanga yele ngake yayithembise. Eyifunani? Inyanga yayingithembise imali. Phela izogeyinani yona ngokuxabanisa osisi bandawonye? Angazi ukuthi impela izogeyinani kodwa mina yayingithembisa imali. Okay. Yasenze njani? I think kubalekile ukuthi ngivele ngiqhube ngithole le email because isitori ubhuti ashoyo asihlangani noma Gasela azizele la. Not really ukuthi asihlangani, siyafana. However, la ngizofunda according to indlela ekubhalwe ngayo, yabo? Yakuma emails. So, i-email la into ekhombisayo sithando sami. Ithi kanje. Sanibona Black Life, ngicela usizo. Ngathunywa inyanga, ngisuke eMtubatuba, yathangize la eThekwini. Ifuna umndeni lo walapha engangiqonywe khona. Angakwazi yini ukuthi aze khona abuyelane nosisi ngoba abazali balezo izingane bashiya bemenze kambe eMtuba base babaleka bayeThekwini. Into efanele into efanele ngiyoyenza ifunda according to indlela abhalwe ngayo. Kufanele ngiyoyenza afanele ngihlanyise ingane ukuze athi get back to umndeni abazali balengane. So wangithembisa imali engango-50k okuyiyona athi uma ngiqeda ukwenza lo msebenzi uzonginikeza yona. Wanginikeza nomuthi uthi ngo5 sakeni ngidlalisa ingane, emva kwalokho ingane izobe silahlekelwa zingqondo ngoba bahambe bemkweleta imali enkulu, emva kwalokho babaleka bayeThekwini aphinda angakwazi ukubathola. So njengamanje ngistakhile mina, nginalo sisi ekwathiwa ngibuyelane naye wayeumuntu wami, kodwa inkinga esengibhekene nayo kakhulu ukuthi kwayona leyo nyanga ayisekho emhlabeni. Lento esengibhekene nayo nemali anginayo. So sengifisa ukuhlambuluka kumuntu wami ukuthi ngangithunyiwe ngenxa sokuthi lo bhuti lo baba wayethi ufuna ukuthi ayibuyiselele emndenini ngoba babaleka nezimali zakhe. Impela kunjalo. Njengoba nje kubhaliwe. Bakuthobulile ke nawe bra wami. Kungenzeka. Hayi wena. Kungenzeka ngoba bese ngilibele impela kodwa ke lokho kubhaliwe impela kuyikona. Yebo. Usho ukuthi nawe wawazi ukuthi ufuna uyiprincelela emndenini. Yebo. Uma wakho mama Mazulu. Mazulu. Yeah. Okay. Yebo ngangazi kodwa ke ngesizathu sokuthi ngangidinga imali. Kwangiphoqa ukuthi ngivume. Kodwa manje njengoba usuhlala nosisi musumthanda noma musaqhubeka nalokho wakwenza ufika ukuthi uzofeza iphupho lababa lo engingikwazi umbiza igama Isibongo. Yebo. Hayi. Yena umthanda bengimthanda impela. Bengimthanda ukuthi ke umthande usubuye uzothakatha kodwa phela isikhathi uzothakatha I doubt ukuthi uthanda kube la lokho wengaqhubeka nalokho angimrabheli. Mina mongasuthi angenitembi nje umuntu engimthandayo nganqaba. So kusho ukuthi ngaleso sikhathi ngoba usukwadi wamgcina usukhohliwe. Mhlawumbe ngingathi endlala ndawonye lapha phinde lavuka uthanda. Probably something like that. Kushuthi kwaba yile mali nasifami yangididisa.
Wena uvuma ukuthenga ukuthi uzogulisa usisi wami la uthengwa ngemali wena. Ikuphi okuright imali nempilo yomuntu njengoba usisi wami egula nje kanje nawe uyakujabulela lokho. Eish. Ngaphela ugula phambi kwethu usisi wami sesimbambe nawe la isegula. Wena kuyakujabulisa kusho ukuthi lokho akwenzayo. So banquni phambi kwakho ubhuti. Ubanqoni phambi kwakhe ngize ngicabanga ukuthi usisi wami mhlambe ufuna umuntu wami. Size sixabane nawe usisi wami ngenxa ukuthi uvela asuke nje lento imsuke akhumule. Inezikhathi ke lento leyo ukuthi imvuke. Ekseni usuke rice kodwa maye kwathi ukuphakama ilanga emini usuke sekumqala. Cha mama, ngoba mina ngibize abaka Black Life. Ngoba kukhombisa ukuthi ngiyisola impela ngelesenze lesi. Uyisola kanjani usisi wami egula kanje? Uzokwazi ukumsiza njengoba egula manje ngoba phela ugula phambi kwethu. Uzokwazi kodwa ukuthi umsize. Ngazi ukuthi ngamisa. Ngaphela uyasho ukuthi nomuntu okuyena owakunikeza umuthi akasekho emhlabeni. Nemali leya ayekuthembiswa wena wagcina ungayitholanga uzokwazi ukusizela usisi wami. Suza lokho Suza. Wena ngesikuthathe sakufaka la endlini. Sikwenzela yonke into ayikho into esingakwenzeli lona la ekhaya. Iyona indlela yakho kusho ukuthi uyakubonga lokho ukuthi ugulisa usisi wami kanje. Iliyanyanga. Iliyanyanga. Nami sesengithi lo bhuti bokhuluma nale bethe uyamthanda umuntu wakho? Ngiyamthanda sisi umuntu wami kodwa manje emva kokuthi sengizwe le indaba hayi akusekho kahle hle. Hayi selivelela lwancipha kwayilona uthando sisi. Emva kokuba sengazile ukuthi njengoba usisi wami egula kanje sihlezi sixabana nawe usisi wami ngenxa yakhe. Hayi akusekho kahle. Ngiyakuzwa. Yazi nasingayimoshi lento mfethu. Azame mina mabrada ukuthi sibisi somncane angithi njengamanje right. Yebo usa right ngoba kusayisekuseni. Njengoba sasekuseni. Yebo kusa right kodwa kothi maqela nje kuphakama ilanga ngawo. Kuyaqala khona kakhulu. Hayi asenzeni kanjena ke ithandwa zami. Azama ukuthosa somncane simbeke la sibone ukuthi uma eseza ukuthi uzizwa ukuthi istory kwenzakalani uzo responda kanjani and siza nganisiza kanjani thina Black Life TV. But ngokubuka kwami nje lonke lolu daba lunzimana ngoba umndeni mfethu futhi more especially njengoba nasuke emtubatuba wahamba noma waphinda wathola neglection from stepfather usuyayizamela nosisi wakho uphinde uzo-eda omunye umuntu ongenza noma yini for imali mina ngokubona kwami but angimjudge. Angenze kanjalo bra wami kulungile. Yebo akunankinga. Yebo ngabizwa. Wena usanabo abazali ekhaya mntu? Abasekho abazali. So ususele noba? Ngisele nje nabafowethu nodadewethu. Bakhona abadala kunawe? Yebo bakhona. Awu ziyacusha. Ngizama ukubeka ukuthi mhlawumbe megcina kufanele ukuthi ubuyele ekhaya uzokwazi ukuthi upick up ube right. Waphela njoba kukude umucabanga sisi uyathanda ukushada nobhuti munakho ukubona ifuture kanjalo ukuthi ngelanga noshado gani? Yebo benginakho wona lokho ukuthi ngibuye ngicabange nje sengishadile senginomuzi wami ngihleli naye yebo. Unothando. Yebo. Yakunakeke okade kunakekele wena unakekela yena kahamba ngithi. Hayi ka ngiyaxolisa. Yebo ngiyamnakekela kodwa hayi emva kwezinto esengizwile namhlanje hayi sengi-right. Ngi-right kakhulu sisi ngaye. Ngoba ayisihlukumezekile la ekhaya. Akukho right. Akukho right. Asilambise somncane uyayizwela ke mbukelo weBlack Life TV simthathela usisi sambeka la samnikeza udaba sasefunda futhi email ngacorrecta la ade ngicabanga ukuthi into engayishonga izibongo zabantu futhi I believe ukuthi ifanele ngithi uyigcina kancane until sibone le case ukuthi ihamba igcine. Mina umlangeni makasayela senzeni kanje asamsolanda usisi somncane sizweni ukuthi uzizwa kanjani ngalolu daba lingakaphakami ilanga ngoba singagcina sesinenkingi. Yeah, asimlanda. Welcome back mbukelo Black Life TV with myself Mlangeni Makasela kusiqophe sithi izinkinga zomndeni. Sikhona ke kusala kulomndeni ubhuti usibhalelile udaba lakhe walibeka ngathi ngahlaze kwangiphoqa ukuthi ayingeke ngibuyele ku-email ngoba manje lento engiyizelela ngathi kukhona nesithwebule esikhona kodwa angisho ukuthini ngiyazi ke senza ukuthi uMakasela ave ethanda ukujajana hayi ngoba ngifuna iqiniso. Anyway silala sikhona bafethu usisi ke mesebe mchazelile udaba echazela uboyfriend wakhe ukuthi
kwenzakalani. Okwamanje sesinosisi omncane akasemuhle eduze kwami. Ngicela saselethu ubingelele ukubukeli mama sawubona nawe. Sanibona babukeli, igama lami nguNokubonga wakaMadlala. Ngize la kwi-Black Life ngathi nami ukuthi ngibizeleni. Safuna ukuzwa kahle kahle. Oh, uyazi nokuthi kwi-Black Life la? Hayi, ngiyabona lapha Black Life. Okay, sithanda sami, singasimosha isikhathi. Usisi wakho lo? Yebo, usisi wami omdala. Usibaru wami lo la eceleni kwakho. Nkosi yami. Right-ke ngiyakubona ukuthi right kakhulu-ke Nokubonga. Anyways, asingasimosha isikhathi. Sithanda sami amchazeli Nokubonga ukuthi indaba la. Sengi-right usachaza ubhuda awuchaze nawe. Sisi wami njengoba ulana usanele uthi uzoconfessa la ukuthi njengoba ubuye ube nokugula kube ngazi ukuthi uyahlanya. Ukugula sesigula kwani manje lokho manje sisi? Ima ngichazele sisi wami wena angazi nakho kubuye sikutshela ukuthi ubungabi right. Manje usanele la bese uzoconfess ukuthi asitshele kahle kahle ukuthi imbangela ukuthi ungabi right kusukela. Hayibo, ngiyalingwa yini? Ngabe kwenzakalani ke bhuti Sibari? Yini inkinga yakho vele? Ngihlanyiswa yini ngoba phela mina ngihlani ngizazi ngiyimina nje anginalutho mina. Kodwa bake bakutshela ukuthi ubuye wenza izinto Ngihlezi ngizwa ngitshela ukuthiwa ngiyahlanya. basi uyahlanya. Hayibo, nami angi-understand mekuthiwa ngiyahlanya ngoba ngihlezi ngibatshela ukuthi ngi-right mina anginalutho. Awunalutho uyatohoza uyasikhoza. Angitohozi, ngihleli la endlini nje noSibari wami nosisi wami. Akekho osebenzayo? Kusebenza usisi wethu. Oh, mengekho usisi nayihlalele noSibari. Sihlala noSibari. Nayo uSibari kubuya wabambe lo mateha nakho amancane. Kodwa nje mina ngibuye ngihlala endlini mase kuthiwa ngiyahlanya ngiyathi ukuthi yini engihlanyisayo. Awuhlanyi futhi Angihlanyi. Yeah. Siswami bengithi ngifuna ukuzokutshela kona uSibari wakho lo wasuka le emakhaya ethonyewe ukuthi akazogulisa wena njengoba sinakho ubuye sikutshela ukuthi awukho right ubugula. Manje njengoba esuka le emakhaya ethunywe ukuthi azogulisa wena uthunywe inyanga abazali bethu laba babexabene nayo. Yathi inyanga akeze lana azogulisa wena. Njengoba ubuye ube manje uthi sisi indoda yakhe isukele emakhaya ngoba ithi izohlanyisa mina kodwa beniyazi kahle ukuthi la endlini iyondliwa wena eqosa kumanje igqoka imali ingubo zemali yakho la endlini iyona ehlezi iphethe ubaba ihlezi memezi kodwa ikwazi ukungihlanyisa mina ngobani sabenzana kanti kube lengaka kuzokuhlanyiswe mina bengeke ke ihlanyiswe wena ke umuntu wakho othandana naye izohlanyisa mina ngobani ngenzeni Sibari lengaka uzohlanyisa mina nje Ngabusambiza ngoSibari singenzeni ngempela kasasiyena uSibara ngimdingwa la ekhaya nje kwathi ngimxoshe kumanje la phambi kwami ngixoshe phela ngifuna ukwazi ukuthi indaba achuza wena nawe ngithi uyafuna ukwazi hayi ngiyafisa ngempela ukwazi yebo ke bhuti kwenzakalani nangifubuza usisi imbuzo Ngisenkingeni. Kodwa ke yonke imibuzo azoyibuza ngiyamthembisa ngizoyiphendula. Usebuzile oqala ukuthi indaba kwathiwa akuboyeni. Isizathu asibanga khona kodwa ngicabanga ukuthi ke njengoba nje kwakuthiwa nguwona ifaka kuyena umuthi ukuze kube uyena ozongithanda. Udadewabo wabo nesikhwele ngicabanga ukuthi lapho wayebashaya bobabili. Wena uyamthanda ukuze umthanda uSibari? Hayi. Ngathi sihlezi sixabana sinosibara ngikaze ngazizwa ngimthanda vele nosisi ngake ngamtshela mayelana indoda yakhe ukuthi hayi ngathi ayikho right manje usisi ehleze engitshela ukuthi mina ngishuthi ngifuna ukulana indoda yakhe ngifuna uyabo sikuthanda nendoda yakhe sengimphuca indoda yakhe manje Choma uthi wena akekho right ngoba umuntu wakhe indlela enza ngayo akasebenzi la endlini hleze emondla usisi and futhi ngisho ubuye ebusuku abuye edakiwe unga-understand nokuthi kwenzakalani usisi mengimbuza athi ngoba uyayithanda phela indoda yakhe uzokwenza njani wakwaba naye boyfriend usisi ngaphambi hayi akaze abe nayo lokho abuye emakhaya nje behlala endlini wahlangana nobhuti ke ngathiwa nami sebefika naye nje la endlini ukuthi hawu kanti usisi unendoda emakhaya kodwa-ke bhuti kungiphatha kabi lokho ungitshela khona ngoba mina ngihlanya mase ningitshela nosisi ukuthi ngiyahlanya bashela ukuphambanela ukuthi negama lokuhlanya yalikho right mhlawumbe umqondo ubuye umshiye kancane yebo ubuthi ukumshiya kancane umqondo ngoba ngaphandle kwamafeet yebo ngoba ubuvukwe namafeet wena siswami sikubambe naye uSibari wakho lo ningibamba kanjani nomuntu wangihlanyisa
bhuti ungangibamba kanjani ngibazi kahle ukuthi wena owangihlanyisa wena owangidlisa yonke lento yakho. Manje awusho-ke bhuti umuthi ngiyahlanya ukuphi okunye lokho engijwayele ukukwenza phela uma ngihlanya ngoba nithi ngibe ngishaya amafithi okunye-ke lokho engingakwazi kuphi. Awu. Lokubonga nje wena uvela ukhumule nje phambi kwami uvela ukhumule nje ube nqono phambi kwami. Akukona ukuhlanya lokho. Shuthi phela mekuthi ngiyahlanya phela ngithi nakho uconfessa uthi wena wangihlanyisa ngenziwe wena shuthi ongixabanisa nosisi wami mina. Ukuze nokubonga ukuthi ube nqono bake bakutshela. Ngike ngixoxele ngaleso story usisi wami mase sixabana nosisi ngimbuza ukuthi ngizoze ngikhulumele indoda yakho ngobani nje ngize Nayo wena boyfriend. Yebo nginayo boyfriend. Akazi boyfriend ithi buye ihambe ehleli naye. Bengakazi ifike izositshela lokho. Osikhathi esiningi kuvamise ukuthi kwenzeke mangabe sihlele endlini. Obvious mega boyfriend yakhe nakho mhlawumbe noma fanele kwenzeke mekhona usibari. Angazi ukuthi kanti lo muthi lo kwakuwumuthi onjani. Ngoba umile usibari ukuthi ifanele lento inenze ngathi ume nesikhwele kusho sinixabanise. And sihlezi sixabana nodadewethu sibanga kona lokho ngoba uvela asuke nje yakhumula. Ngisho ukuhlala avela asuka ahlale nje noma kanjani. Njobe Sixabana ke sibange lokho. Kushini manje? Usa right okwamanje. Kodwa maye kwathi ukunyuka ilanga ila kuvele kuqale khona. Hayibo sisi ungasho ukuthi mekunyuka ilanga ngi-right mina ngikaze ngihlanya. Angihlanya shuthi iyona-ke indoda yakho kumele ukuthi iphumele ekhaya khona ngizoba right. Khona ngizokwazi ukuphila. Vele funala sihambele nje ukuze sizohlala ngokuthula la ekhaya. Uma ngihamba mina ngizoyaphi manje? Asazi kodwa uthi uma usuhamba usisi wami ese-right usesimlaphile. Awu usafuna ukumthola kancane before ahambe. Ngifuna ukuthi silaphe nanga udadewethu phela angamshiye kulaphe wedwa indaba uzobela lapha esikhathini imlapha. Ayithanda le ndoda wena. Ingakho ngihlezi ngisho ukuthi usisi shuthi yena anandaba nami nendaba nendoda yakhe ngoba kumanje ngimdingi kulomuzi. Kumanje nathi uma wethu washiya ohlala ne-stepfather sisidingi. Manje na umama angazi noma useyayazi le ndaba sisi. Ukuthi ngoba ningitshela ukuthi ngihlanyiswa yini. Basho mina angilithandi ligama lokuhlanya ubuye uhanjelwe ingqondo. Sibari namba bekuxosha futhi uzowenza njani? Ngimele kushonela namhlanje nje usuhambile asisakudingi nama ngisakufuna. Hayi ngiyadlala ungamxoshi nze indlela ufuna ngayo. Hayi angisamdingi ngeke. Sesixabane kakhulu nodadewethu sengifuna ukuthi izinto zibuyele esimeni sazo siqhubeke nosisi wami sibe right. Ngeke plus soxatshaniswa umuntu okhamba. Mangihamba afika azosixabanisa la ekhaya. Mangihamba mina ngithi uzobona ushonaphi nophindela le mtubatuba yini sisale sihlale la nodadewethu noma uyoqasha kuzoba kwenza uthanda ukuyaphi noma ufuna ukwenza njani. Hayi. Inkinga phela leni ngitshela yona. Manje wena Sibari uthi sisombululo sale ndaba siyibeka kanjani ngoba phela mina ngihanjelwe ingqondo ngiyakhumula phambi kwakho ngishaya amafithi abanye abantu bangibuka kanjani mhlawumbe ngaphandle. Mhlawumbe ikwenze ka boyfriend olento. Mhlawumbe iyangenza phela naye iyathi phela ngoba nquni naye icathi mhlawumbe you are trying to be sexy you know. Mhlawumbe ngiyayifensa. Indoda yakho ifenza kanjani phela ufenza umuntu ongamthanga. Ngiyazi phela sisi ngingakho ngifuna isisombululo saSibari ukuthi yena uyimisa kanjani lento khona nami ngizokwazi ukuthi ngibe umuntu onormal ngoba bathi phela ikhanda libuye lithi ukuhamba kancane. Uzothi Sizozama kanjani futhi ikhanda lingiphambanele kubeni nisho phambi kwami ukuthi ngishana amafithi. Ukhona ke yena kodwa umuntu ongakwazi ukungisiza kulesimo engikusona lesi engingasazi mina. Ngoba phela mina ngi-right manje ngumuntu o-right nje. Sizobheka nokubonga ukuthi usizakala kanjani ngase ngiyayisona nje. Uzoyindlala uyaxolisa Black Life ukuthi ngizoxazulula uyayisola. Hayi mina ngeke ngikwazi ukumxelela. Uyisole kabi sekulate nje kuyisoleni kwakhe. Nawe ngijikele. Hayi ngeke ngiyakujikela impela nje ngeke. Sihlezi sixabala nodadewethu kanti sixatshaniswa wena ngenxa yemali. Wena kusho ukuthi wena uthengwa ngemali. Ngisho wayemini ungibulala imali. Cha bengeke bese ngigathele phela ngondlo wena zonke izinsuku yonke into yenziwa wena. Manje ke inyanga nje yashona imali ungayitholanga.
Ingakho nje sengibiza abantu be-Black Life ukuze ngizoxazulula udaba. No ukuthi bhuti wami uyamgoqa usisimosho kanjalo phela vele wena wasuke emtuba ngoba usuthembisa u50k wawungekuze la u50k ungekho. So uyamgoqa uthi wawusukhathele. Vele ukhathale imali ungasayitholi. Awu sisi. Awu ngiyaxolisa mengafanele kusho. Oh ya uqinisile. Kumele ube esayidini. Esayidini lakho ya. No, okay ngiyaxolisa bhuti wami. Kusho ukuthi wena sisi mezami. Muthini ngisho lento aduyisho? Bengizama bese ngikhathele ukondlula. Namanje mengaqhamuka idile ethi bulalo yedwa ngoba usukhathele ukondlo yena usangayenza. Sho usangakwenza. Hayi usangakwenza. Ngoba ukwazile ukugulisa nangudadewethu kodwa behlala nathi endlini. Usangakwenza. Hayi. Ngeke ngikwenze. Manje vele inyanga yashona nini-ke le yangiphambanisa ngekhanda khona ngizokwazi nami ukuthola umuntu ongakwazi ukungisiza ngoba manje mase ningitshela ukuthi ngibe ngishaya amafithi ngibuye ngikhumule yabo ngiyadinga nami usizo ngibuyele esimeni sami. Nokubonga akusabalekanga lokho vele umuntu ongasekho. Manje ngoba sekuwumuntu ongasekho inyanga yakho kanti yayithe yayike khona umunye umuntu ozongisiza ngaphandle kwayo. Sasingakhulumanga phela nokubonga ngingazi nami ukuthi uyoshona usagula. Kodwa uzosizakala kanjani bra wami nokubonga manje? Ikona engingakwazi kodwa sesiyozama phela kwezinye inyanga. Yeah. Ayikho into ezozameka phela ngoba inyanga eyakunika umuthi yona engasekho. Shuthi mina ngiyoze ngife ngiphambanelwe ikhanda ngishaya amafithi. Cha nokubonga sizozama ukuthi sikulungise lo. Akukho kuzosiza la okuzosiza ukuthi usambele nje la ekhaya sikwazi nathi ukuxazulula inkinga zethu Siqhubeke sizamele thina ukuthi udadewethu abe right. Nawe uzangami? Hayi hamba. Kanjani manje? Hayi akahambe. Ngihlangene ngami nonke la ekhaya. Nisangihambe manje. Nawe uzangihambe? Ingoba phela mina ngifakwe enkingeni wena okwazile ungidayisa uthola 50k ngami. No ukuthi wena bra wami njoba ngisesayidini lakho nje bade ukhumkhumbuza mase ngikhohliwe. Njoba liphakama ilanga mekhumula wena kusho ukuthi uyayibusisa ngokubona usise efika enje. Because mungahambi phela uzobe uyibuka lento yenza phambi kwakho uzoyenza njani? Shuthi uyangilala phela mengikusisi. Mengisuke ngikhumula phambi kwakhe. Shuthi yena uyakujabulela ukuthi mase ngihlanya ngibuka amafithi athi hawu asizakale ngayo dadewethu. Yazi ayibo kambe ngisesayidini lapho. Ngixolisa kakhulu nokubonga ngesenzini yasenza. manje uxolo lo ungasizi. Angaze nginali naye. For sure. Njengoba nje ngizoconfessa namhlanje ngizoconfessa ukuthi lento le ngifuna usizo ngoba iyangidla nami ngaphakathi. Sonke siyawenza futhi amaphutha ku wrong ukuthi sikujaje ngephutha lakhe elilodwa lona eli extreme singakubalekeli lokho. Awenzanga kahle my brothers. Yebo impela hayi. Ngisesayidini lakho kodwa hayi asikukhuluma iqiniso mina angikwazi ukuwaqama. Hayi uthi angikwazi ukuqama bengabalekile njengamanje akubalekile ukuthi ngiqambise amanga ongiqambela amanga nawo ukuze ukwazi ukuthola usizakalo. Ngiyazi ukuthi ushayekile ikhabethe kuyabheda my sister mekuyena umuntu okuzamayo but asilikhuluma iqiniso uflopile big time. Hayi kona. 5 years imkhulu uhleli nenza yonke lento le. Ngesikhathi eside Sibonga unembeza kodwa sisandwa sami ukuthi usanawo for the fact ukuthi uyayikhipha lento and we keep on cameras. That's huge bro. Yeah bye. Mina ngiyindoda lapho. Manje phela ngoba sidinga isombululo sekusizakala kwami ke khona sizokwazi ukuthi nami ngithola ithuba lokuthi ngikwazi ukuxolela nami singe right izinto sezingenzeki. Mengakutholela usizo ngakwazi umxolela phinda ahlale la ekhaya. Ngeke ngikwazi ukuthi ahlale la ekhaya ngizothola usizo ngimxolela agoduke yekubo. Mengimtholela usizo ubhuti ukuthi akwazi ukukhipha usizo ngakwazi umxolela ngiphinde nizwane. Ngingamxolela nami ukumxolela kodwa ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke ngizwane naye. Ukuthanana naye. Yebo ngoba kusho ukuthi nami angangenza lento ayenza udadewethu ngenxa yemali. Yeah. Kodwa wenza iphuthu uyayisola. Hayi kodwa bhuti wami ukulindele noma yini emva kokukhipha lento ungalindela ukuthi konke kuzoba kuhle. Hayi kona. Impela bese ngilindele noma yini ngoba lento singidla isikhathi eside. Sure. Bese ngisho nje ukuthi
ngifuna lokho kuyokhulula umoya wami. Ukhululeke noma kuthiwa ubuyele emtuba kodwa iqiniso ulikhulumile. Khulumile iqiniso. Mina ngiright ngobhuti. Bafethu uzama ukunitholela usizo kuyaphoqa usinitholela usizo. Sizohamba somlapha sibone ukuthi ulapheka kanjani. Bese siphinde sigcwalisela ngocepheshe futhi okubalekile. But lento eyenzeka kuyena afana athola abantu ababona labantu abanjengaye lo baba wahamba. Abantu ngicabanga abangakwazi ukuthi mina I don't know much about izinto ezikanjalo. Hayi ngoba ngizenza ngcono. But angikaze ngibe exposed entweni enjalo growing up from childhood. Kodwa ke ngiyazi ngizwe ukuthi abantu abanjalo bakhona bakwazi ukusiza abantu. Kodwa usizo case noma ngizobe ngingayona iphathi but mina ngizozama ukumemeza abaphathi bami beBlack Life TV ukuthi bamtholele usizo. Hayi singajabula kakhulu sisi mangase usisi amathola okulapheka. Bese nithola ne-counseling ocwepheshe naye ubhuti asithola ukusizakala. Ngiyacela nawe isampiyela ubhuti yamdinga because asazi ukuthi lo bhuti lo baba ezemthatha emthumela indaweni engangakwami brainwash ngani ukuze yenze yonke abe nesibindi sokuzokwenza lento because mengibuka for the fact ukuthi usanonembeza mhlawumbe nawe ehanjiswa yiyona lezi ezenziwa abantu. Mhlawumbe ngenze lapho simple manje umntana womuntu kwayena mhlawumbe ufanele ahambe uthola usampiyela bakhiphe lento abayifakile kini. Ngoba mina ngiyabazi abantu ngoba engase ngithi nje uNkulunkulu uyasenza bethu magasela ke yabo nje into enje kanti uyena vele uNkulunkulu uyasiza but I don't know much about ezinye izinto so mina ngicasiswa wami abathola usizo bonke labantu nawo bese yalithola le counseling nabo baphinde bathole counseling and then sibone ukuthi kuzoyeka kanjani phambili so yenze follow up decision yakho ukuthi uyaqhubeka nobhuti ngeke ngikujudge even if kuthiwa ngiyabuya nisahlala ndawonye ngeke ngizikujudge mhlawumbe ngizobe senitholile ukuthi akona konke lokho akwenzayo mhlawumbe khona into abayenza futhi awucabanga kanjalo bro wami kungenzeka ngeke ngazi kodwa mhlawumbe kungenzeka ngichaza ukuthi hayi kushuthi indlela engakhe ngama ngabe ngizoqala ukukhuluma it's hayi ngiyasho ukuthi ngichazekile akukho kumbi ungangizwa kabi uyangichaza sisami ngiyaxolisa kakhulu hayi ngiyabonga nami kwabantu ba-Black Life noma bengazi ukuthi nginesifo thizeni sengizokwazi nami ukuthola usizo kodwa sibari ngiyaxolela kodwa ukuthi nje la ekhaya usadingeka isiswami nami ngiyafisa ukuthi mina nawe sixazulule inkinga zethu siqhubele asasigcine khona usibari ngakabe bikho la ekhaya kodwa ke isifiso sami ukuthi mina mhlambe nomama ngoba bengazi ukuthi mhlambe bengiphambanelwe ikhanda ngishaya amafithi naye akwazi ukuthi simazise yabo kube right nje ngiqhubeke nami ngibe right empilweni. Siyabonga. Ngiyabonga. Beautiful. Bayi nami sisami ngiyafuna impela ukuthi sizame ukulungisa ube right siqhubeke sibe right la ekhaya ngoba hayi bese sihlukumezeke isikhathi eside silokho esifuna lento singayitholi singazi ukuthi njoba uguliswa yini. Uyakhonza kodwa sisinayo inkonzweni la ekhaya? Yebo siyakhonza. Awukazi uyena ngumfundisi uthi nakho ngihlanyela usiswami umbeke izandla. Hayi ngake ngamthatha usiswami sahamba naye wayakena esaya esontweni. Ngafike ngakhuluma nomfundisi wambeka izandla. Yebo. Kwangashintsha. Hayi akushintshanga kodwa kwathi ukudamba kancane. Yabo kube naniqinisa umfundisi athandaze nawe uphinde uthandaze la niqinise nenze lento ayizo mhlawumbe ngabe use right uNkulunkulu lamandla ngikutshela wena. Anyways, let me not waste time. Thank you so much bafethu for ukuthi nisithembe as Black Life TV singakwazi ukunisiza. I'm so sorry my brother. Yezo I'm proud of you ukuthi uyindoda ukaze ukukhuluma iqiniso. Ulibeke ithebeni ukuthi ufila kanjani and usuyakushaya unembezi ukukhombisa ukuthi uyindoda ngempela usanawo nembezi yabo. Yebo. Asibonge kakhulu nawe sisiwami ukuthi ukwazi umlalela ibhuti wami ngiyasho futhi namanje I repeat simply because ngisazokuya ungenzeli mina mawukuthi usamthanda my brother qhubeka nithandanele nizama ukusizana ukuze ngiphambili angizwe ukuthi ngiyakhulumela ngemanje mfethu ungathi musuhle nolova lapho uthi la sister yafika lapha yana ulandwe yimina bra wami kodwa yabuye kushayela ukuthi wenzani lapho uphinde futhi udayisa mina lapha yana ku TV angene umuntu odayisa naye kodwa ngiyathanda umela iqiniso ukuthi iqiniso ke liye lisande ngathi umuntu uba judgmental yabo kodwa kukujada ila ubuke yakho umuntu uthi hayi mina ngisoze mina ngikaze ngithi angisoze but into engeke ngiyibalula ukuthi kubalekile ukuthi ukuze sidile sithole solution asidile neqiniso oqala understand ukuthi yini udamage osuwenzile ukuze ukwazi nawe ukuthi next time ungaphinde ubuyele ku damage ofanayo but for me kusengakona kuba judgmental but for you to judge it's okay to judge me and I am free I stand to be corrected umsebenzi awuqhubeke
I'm happy, I'm very proud of you guys. Thank you so much, my sister. Ngathi ungaba right uNkulunkulu akusize kuko konke nje usizo sazothola. Please don't forget to pray. Konke kuzoba right. Yes. Ngiyabonga sisi. Nazo-ke. Ayi mina uMlangeni Magasela bafethu ngicabanga uyi-13 Nkundla manje. Thank you so much for watching this episode till the end. Ngithanda ibhadi and kunzima bafethu kodwa futhi at the same time ngoba phela uNkulunkulu siphilekele ukuthi sikwenze. Sizolebe sikwenza until i-country be right. Okay? Ngithanda ibhadi bafethu. Please do the right thing. Subscribe, like, share and comment. Siyanthanda siphinde sibonane. Is there